Siyabingelela babukele emakhaya udokotela wento Mgibe'wensizwa. Ngiyathanda ukuthi ke nazi bonke abantu baseGoli eSoweto laba ngidingayo ngizobe ngise ezondi 2 ngasekhwezi ngizobe ngilapho ngomgqibelo ongidingayo nodinga izinto angithinte angifonele kuzona lezi number inamba ke zibhaliwe nje ubuzibona ila uzokwazi ukuthi ungithinte khona ukwazi ukungithola abafuna ukuhlola ngiyahlola bafuna ukuphengula abafuna ukwelashwa ababalumbo ngabe unelumbo lokweqiwa ngabe unelumbo abakubekela lona phansi waleqa ngabe unelumbo walithatha kumuntu wesifazane ngiyalelapha lelo lumbo mina ngiyalelapha lelo lumbo uyahlela ke bese uyangifonela uyabhuka mawuzoza ubhuke usho ukuthi ngizofika mina ngizobe ngise Soweto abantu bakwazi ukuthi bangibone bangithole abafuna into zamabhizinisi abafuna into mhlawumbe uyasebenza imali ayiboni akwenzeki lutho uphathe razor uphathe nomnikelo wakhona uthola inhlanga zakhona osebenzayo mhlawumbe umelaphi mhlawumbe akwenzeki lutho endumbeni yakhe mhlawumbe futhi sebamvala nokuthi abone ngiyamvula mina sho ngiyakuvula ngisho ngabe kuthiwa bavalile bathi ngeke uzosebenza la siyakwazi ukuthi sikuvule ukwazi ukuthi usebenze ukwazi ukuthi uphile nomndeni wakhe ingane zidle siyayixosha impukane emlomeni nomuntu ke odayisayo nomuntu onesitolo nomuntu ozama amathenda kodwa kwenzeki uyakwazi ukuthi ungithinte ukwazi ukubonana nami ngikwazi ukukuvulela ngikwazi ukukunikeza izinto ngikwazi ukukuhlamba ngikwazi ukufaka indla ngifaka izinto ezizokwazi ukuthi sidonse nezinto ke zamabaso ke ashiswayo amabaso athunqiswayo umdonso othunqiswayo izinto zokuthela ezidonsayo uyakwazi ukuthi usenze namasoka ke njalo namasoka ngiyawakhanda amasoka mhlawumbe uthola ukuthi ufuna umuntu awusamthola ufuna uganwa ngiyakhanda mina ngiyakhanda ngisho umuntu wesifazane othola ukuthi hayi umkhonyana uyabaleka ngiyamlanda ngimbuyise eduze kwakho ngikukhanda abuye eduze ubaba ukwazi ukuthi ondla abantwana nomuntu ke emsebenzini usava sathe ufuna umsebenzi abakwazi ukumqasha nginazi izinto zokuthi uthole umsebenzi nginazi izinto engikwenza zona emzimbeni ukwazi ukuthi uthole umsebenzi nikhumbuleke mawufuna lolo sizo ngoba ngiza ngo Friday mhla ka10 November 2023 ngizobe ngise Soweto ezondi eduze kwasekhwezi ngasegarage ngizobe ngingalapho uyafona uzwe ukuthi ngikuphi nendawo ngikwazi ukukunikeza ama direction noma ilocation ukwazi ukuthi ufike uyafona ubhuke sikhumbule lokho ngomgqibelo ngiyatholakala futhi khona ngizobe ngisebenza futhi khona ekseni ngizobe ngisebenza ngihlola mawusufika emini ngizobe sengikhipha izinto emini ngithi ke akube njalo abagulayo baletheni onekhanda elingapheli khona umuntu onekhanda eliqabhayo khona leli khanda eliqabha la uzufifiyela ungaboni fike udokotela intombela uzokwelapha uzokwesiza kulokho ngithi bonke abanenkinga abakwazi ukuthi bangibone sikwazi ukubalekelela nikhumbuleke asisashayi umhlahlo wento ezilahlekile angisakwenzi lokho ngoba kungikhulumise kakhulu ngiyacela ke nikukhumbule angisawushayi umhlahlo wezinto ezilahlekile ngiyacela bakithi bangeza abantu befuna izinto ukuthi bafuna umhlahlo wezinto ezilahlekile ngoba leyo nto singikhulumise kakhulu kwabona abantu bajike bangakwazi ukungidefenda mase kunokukhuluma kwamaphoyisa sengiboshwa kanjalo noma abantu sebengikhulumisa ukuthi nginuka abantu kanjalo ngisayenza into kanjalo senginikeza into bakhona abantu abakuhlupha ukunikeza into egadlayo ushaye hayi ngobuthakatha kodwa uzobuqondisa isimo kubantu abalwa nempilo yakho ngiyabonga kakhulu onezitha othi mina naba bangifuna phansi bangifuna uthuli bangifuna ngilele bangifuna ngifile bangishanga amaloyo bangifuna ngebhamu
woza sizokwazi ukuthi sikusize lapho. Uphathe nje itshe elincane ngoba khona into engiyakhayo ngikufake yona ngetshe nje elincane bese uyakwazi ukuthi ungibone ulungise umnikelo wakhona. Siyabonga kakhulu, niphile, ngisahlela ukuza. Siyabonga kakhulu.